Ngiyacela bazalwane simshale izandla uNkulunkulu ekseni. Besingenza kangcono kakhulu kunaloko esenza ngako. Ngoba asishayela umuntu kepha sishayela uNkulunkulu. Asimphinde futhi simshale izandla umoya ngcwele. Thank you Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, angithathele ithuba ngibingelela ibandla lonke egameni lenkosi yethu uJesu. Siyabingelela bonke obaba bakhona endlini, sibingelela bonke omama, sibingelela bonke abantu abasha egameni elingaphezulu kwamagama igama lenkosi yethu uJesu. Siyabingelela iPraise and Worship team yethu, keyboardist bethu, sound engineer bethu, egameni lenkosi team yethu protocol ama ushers wethu nabo bonke abakhona namhlanje. Sanibonani bangcwele. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazido. Uamen walapha ngakuzwa kahle. Sanibonani bazido. Cishe wafika kodwa akabi lo wala South Beach. Sanibonani bazido. Sanibonani bazalwane. Mshayeleni izandla ke ezinkulu. Every day, in every hour, you are faithful, oh Lord. Every day, in every hour, you are faithful, oh. Every day, every hour, you are faithful. Every day, every hour, you are faithful. Jesus. Every day, and every hour, you are fair. You are fair. Every day, and every hour. You are faithful. You are faithful. Ake sikhuleke thina sonke. Baba wethu nongcwele, uNkulunkulu wethu namandla wonke, Baba egameni elingaphezulu wonke amagama, uNkulunkulu ongcwele siyabonga egameni Baba elingaphezulu amagama onke. Igama Baba esithi nasilibiza uNkulunkulu ongcwele, Baba kuthuthumela amadimoni, kuncibilika izifo, kubola yonke imithi yabathakathi. Baba wethu ingcwele kuqhasuka izibopho. Baba egameni likaJesu, Baba egameni eliphilile, Baba egameni elingaphezulu kwamagama, mlilo odlayo, mlilo othulayo, akothatha indawo yakho uNkulunkulu ongcwele ekseni. Baba wethu namandla egameni lenkosi uJesu. Nangalesi sikhathi langa lokulunga siyabonga. Sithi babuzuko lonke malube kuwe ekseni. Izibongo Baba inkazimulo nabo bonke ubukhosi sithi bukufanele. Moya ongcwele akothatha indawo yakho namhlanje. Hambe phakathi kwale ndawo. Sizwa amandla akho, sizwa ugcobo lwakho. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezulu kwamagama. Simelana na yonke imimoya egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele, nasi isidlo, na umzimba wakho naligazi lakho. Baba siyohlanganyela etafuleni lakho namuhla. Baba egameni likaJesu, Baba egameni eliphilile, kawuthatha indawo uNkulunkulu wethu.
egameni elingaphezu kwawonke amagama. Uzampule uNkulunkulu oyingcwele uyibonakalise Baba egameni likaJesu. Siyalibusisa uNkulunkulu oyingcwele leli tafula ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba ongcwele lihlambulule nangalesi sikhathi egameni elingaphezu kwamagama. Baba namandla wonke uNkulunkulu ophilile. Makuthi uNkulunkulu ongcwele yilowo nalowo ozohlanganyela phakathi kule ndawo, ahlanganyele Baba emzimbeni nasegazini. Baba ongcwele afumane intethelelo, afumane ukuphila, afumane uxolelwa ngegama likaJesu. Baba phile kuzo zonke izifo ngegama likaJesu. Kuqhasuka ibopho, eyibopho ezavala impilo zethu. Baba namandla ibonakalise, philisa abagulayo egameni likaJesu waseNazaretha. Makube khona i-restoration uNkulunkulu wethu egameni likaJesu waseNazaretha. Baba namandla onke, Baba wethu oyingcwele, Baba egameni likaJesu nagalesi sikhathi uNkulunkulu simema wena Dwala, simema wena Moya Ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Baba namandla, Baba oyingcwele, thatha indawo yakho nagalesi sikhathi uNkulunkulu egameni elingaphezu kwamagama. Akube lowo nalowo afumane ukuphila, afumane inkululeko, kuqhasuka ibopho, kuvuleka iminyango ngegama likaJesu waseNazaretha. Kushe amadliso, kushe imphulelo, kushe impeko yabathakathi egameni likaJesu. Baba namandla onke, Baba oyingcwele, thatha indawo yakho uNkulunkulu namandla, in the mighty name of Jesus. Moya Ongcwele siyabonga ekuseni Dwala, busisa uNkulunkulu oyingcwele lowo nalowo Dwala egameni lenkosi uJesu umNazaretha namandla. Baba namandla onke siyabonga ngalolu suku namhlanje. Sithi udumo lonke uNkulunkulu malube kuwe, izibongo zonke ubukhosi bonke Baba bufanele wena ngoKristu Jesu inkosi nongumsindisi. Father, we thank you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Simshale kakhulu izandla uNkulunkulu. Singahlala phansi bangcwele ebukhondeni benkosi uYesu. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ngiyacela simphinde simshale izandla uMoya Ongcwele. Nakho-ke siyabonga kakhulu ke bazalwana, sizokumosha isikhathi, sizongena kule nkonzo ebaluleke ngendlela embangalisayo ke inkonzo yesidlo senkosi. Mhlawumbe abanye bazomangala ukuthi hawu isidlo senkosi phakathi nenyanga. Ngicela nje ukucorrecta lokho. Isidlo senkosi asibekelwe suku, asibekelwe inyanga, singasidla anytime. Uma ngabe sifuna ukuseva isidlo senkosi asiseva pheleni kwenyanga. Leyo imithetho yasemabandleni. Mhlambe abanye khosa sibuya in different places. Mhlambe la ubuya khona beseva pheleni kwenyanga. Akukho eBhayibhelini ukuthi isidlo senkosi siseva pheleni kwenyanga. Isidlo senkosi useva anytime. Futhi isidlo senkosi asiseva enkonzweni kuphela. Nawe ekhaya emzini wakho ungayenza ungaseva iHoly Communion. Obaba uNkulunkulu ababusisile ke ngabomama, ubaba ekhaya ngaseva isidlo, aseve unkosikazi wakhe, aseve abantwana bakhe. Boma single parent, umzali mhlambe umama ubaba akekho, ungaseva isidlo senkosi, akusho khona ukuthi necessarily fanele size sisevwe ubaba ekhaya. Nawe nje mama ungabaseva abantwana bakho usenze isidlo senkosi
nivule izwi lenkosi nikhuleke. Kodwa kubalekile ke ngesidlo senkosi siyathanda ukuthi umuntu mangabe ezosenza elungiselele ngamanye amagama ukuzilungiselela ukuthi umuntu ekhuleke naku futhi ukuzila ukudla uyakuzila uzilele isidlo senkosi. Konke lokho soke sikwenzelane uma kube sizuzila ukudla sekhuleke senzela ukusiphatha ngokusihlonipha nokusiphatha futhi ngobungcwele. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Akabonga uJesu. Isidlo senkosi ke sibalulekile. It's one of the pillars emzimbeni kaKristu. Ziningi ke inkonzo ezikhona emzimbeni kaKristu ezinye ngenxa yesitha sezabulawa azisenziwa lezo inkonzo. Isidlo senkosi ke is one of amaphila akhona. Mangikhuluma ngamaphila ikhuluma ngezisekelo. Manibona lokho okumustard lokho okuzinsimbi amaphila ale building amanye amagama izimiso ezimisiwe ukubamba le building. So now masikhuluma ngamaphila sisuke sikhuluma ngezinto ezimise istructure noma ezimise umzimba. Ayibongwe inkosi. So now njengoba sikholwa singabazalwane thina ke bantu benkosi asisancindi. Ngisacela ukusho thina asisancindi bantu benkosi nembiza asisayiphuzi. Imbiza yethu la usindisweni yile. Noma amena ngaba mncane kodwa iqiniso lona ngizolikhuluma nje. Hallelujah. Ubuzimakhelwane wancipho ameli wakho. Unembiza oyithathayo yini ekhaya. Asisafuthi asisabhavu kodwa ukugeza siyageza. Kodwa amanzi ethu ebhavini ayisekho into esiyithelayo. Mawufuna ukuthela into othela igazi lika Jesu uthi baba ukhombe lamanzi asebhavini uthi baba lamanzi ngiyakhuleka manje ngiyawahlambulula. Baba ngiyathandaza ngicela Nkosi waguqule kungabi saba amanzi kodwa kube igazi lika Jesu. Ngisazongena phakathi kwawo baba ngicwila kulo mthombo wegazi lika Jesu. Baba ngiyageza manje Jesu ukusuka ekhanda lami kuphuma ezinyaweni. Iyona nto ke thina esiyenzayo. Akabonga uJesu. Ngiyafuna nje ukungena masinyane ngoba akuve kubalulekile but ke in many times even where we are coming from, because everybody une background la abuya khona, even where we are coming from isidlo senkosi sasinganako uqonda ngaso ukuthi kahle kahle sibaleke ngane enekungani kufanele futhi siseve isidlo senkosi. Uzobona ukuthi ukuqonda besinganako bekuba khona la khona mase sisevwa benikezwe abantu umuntu ngenxa yokuzisola, umuntu ngenxa yokuswela ulwazi ethathe endlulise enikeze lo ngapha ngaphakathi enhlizweni nasengqondweni yakhe ubethi angifuni ukona. So akumelanga ngisithathe isidlo senkosi ngizazi ukuthi angikho right. Isidlo senkosi ke siyafana nazo zonke inkonzo ezikhona ebandleni. Uma ngabe you judge yourself ukuthi angikho right, nako ukuba senkonzweni ushunyayezwe njengoba unefear yokuthi awukho right, kusho ukuthi nalapho futhi usase wrong. Ngoba ayikho inkonzo uNkulunkulu athe le ibaleke kakhulu ukwendlula zonke. All the services enkonzweni zibalulekile. I-Sunday service ibaleke njengaso isidlo senkosi lesi. I-Friday service ibaleke njengaso isidlo senkosi. Any service esiba nayo is very important ukuthi inkonzo sima acknowledge, simhloniphe, simthande uNkulunkulu. Futhi simesabe
uNkulunkulu. Njengoba namhlanje abaningi ngibona bayiqoqile kangaka ukube beniyiqoqa nje wonke ama service nasemhleni, cha ngabe sesikude. Bazothile abantu namhlanje banosaba namhlanje ubabona emehlweni ukuthi kune fear ekhona. Ukube lento niyenza every service ngabe sesikude. Akabonga uYesu. Mawuzithoba ungayithobi namhlanje ngoba sokudla isidlo sekuhlala sihlezi uyithobile nje. Yiba uthobekile noma kungasevwa isidlo. Akabonga uJesu. So ngifuna ukuletha ukukhanyisa concerning the word ukuthi abazalwane they choose ama services and they choose what they want to hear and they choose what they want and they choose what they don't want. Amen. Kanti ukuba umzalwane uyakhula ekumazini uNkulunkulu naseqondeni izwi lakhe. Umzalwane masekhulile uzombona ngokuthi ekwazi ukwehlukanisa. Like masingabe fundisa simile la ngaphambili, there are a lot of things esizikhulumayo, and some of the things they don't benefit us as the church. It doesn't help us. So now umzalwane omachoti okhulile enkosini uyakwazi ukuthatha isefo sikamoya athi ke lena ke angiyithathi, hayi ngoba ungayifuni wena, kodwa uyithathi ngoba izwi likaNkulunkulu alihambelani nayo, hayi ngoba kungathandi wena, kodwa usuke uvikela umntwana okhona ngaphakathi kuwe. Ngoba njengoba sisindisiwe singabazalwane sinomntwana okufanele simeluse, and lo mntwana ke uyaphakelwa, uyeluswa, uyakhuliswa. Akabonga uJesu. Now abanye bethu kade sasindiswa kodwa ingane yethu isadla ubisi, ukuthi ke le eyethu ke ingane kantona iyokhula nini. Ingane zabanye abantu zikhula kwazi uNkulunkulu. Uyakhuliswa umntwana, uyeluswa umntwana njengoba nenza abazali. Ngane yakho mayike yafika after 8, there's no way ukuthi uyayibuka nje. Usuku usuyidelile ke ingane mayifika after 8 ekhaya ifike ngabo 10, uyibuke nje ungasho ukuthi usuku usuyidelile. Usuku usumdelile umuntu phela uyamkhuza akakhuzeki, ugcina usumeka ukuthi hayi akayenze la ayenzayo. Kodwa mangabe ingane yakhe still isesengaphansi kwesandla sakho, still under your control, mayibuya uyahlalisa phansi ukuthi hayi buntombi uvelaphi na ngalesikhathi, ubani isikhathi manje, ekhulumeke lawo manga awakhulumayo, kodwa bese uyamkhomba ngomuno, bese uyamtshela la ekhaya ke asenze so, la ekhaya senza so. Why ukwenza lokho ungumzalo? It is because you are showing love and care. Why? Because I have seen things mntanami. Ngila kule age enkuyo is not by chances. Lento yenzayo ucabanga ukuthi angiyazi, ngiyayazi ngidlule khona. Because abantu abasha they've got a tendency yokuthi ikhathi zethu phela nekhathi zabo azifani. Ayikho ke mntanami into ehlukile ngaphandle kogesi. Kuthi ngaleza khathi wawungekho ugesi, nama cellphone ayengekho kwakubhalwa ama telegram nama letter, kuphathiswa imoto eziye eGoli kubhale umama. Siyanibingelela baba, sithembe ukuthi ubaba bayaphila emsebenzini, nathi la ekhaya sisaphila. Yikho nje ukuthi lokho mfanyana lokwesibili lokho sekuthanda ukuhlupha ubhalela ubaba incwadi eya eGoli ezobuya impendulo after 2 months. Umahluko mntanami lowo. Other than that, abantu nje kuyefana emhlabeni. Ayibonge inkosi. Ngifuna ukuseva isidlo senkosi nokuletha ukubaluleka kokusiseva nokwazi ngaso ukuthi kungani kumele sazi noma kungani kumele sisiseve.
ngoba mose iBhayibheli lithi uJesu wafa kwabakanye. Then why sisaqhubeka senza ezinye inkonzo noma uJesu sekasifele kodwa ezinye inkonzo siyaqhubeka siyazenza kodwa kukhona inkonzo ezamiswa ngenxa yokuthi uJesu sewufeza umsebenzi. Akusizo zonke inkonzo ezimisiwe ekufeni kukaJesu. Lena ayikazimiswe futhi angeke izimiswe. Siyoyenza until inkosi izibonakaliswe phezulu emafini. Isizolanda ibandla layo. Amen. Isidlo senkosi soqhubeka nje siseve until uJesu azabuye azothatha ibandla, azothatha abalungele ukuyobona uNkulunkulu nezulu. Mshayeleni izandla uNkulunkulu. Was 1 Corinthians chapter 11 verse number 23 is a common verse. Kodwa noma kunjalo sizoloku sifundisa ngalo ukuthi last sakusho sakufundisa asizukustop. Yebo wawukhona wena last kodwa abanye babengekho. So ipurpose yethu yokuloku sirepeater it is because kukhona abantu abafikayo bebangekho mzukwane siyenza lesi sifundo so nabo lokho esakuthola nabo futhi kufanele bekuthole. Ayibongwe inkosi. Ungafunda sisi 1 Corinthians chapter 11 verse number 23. Wehle njalo ngizokutshela ukuthi ume kephi. Incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter number 11 verse number 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Number 1 umpostoli Paul olobayo noma obhala lapha. So umpostoli ke uchaza lokhu inkosi eyamtshela khona. Why umpostoli Paul esilobela ingoba ngosuku uJesu akhashelwa ngalo wayengekho umpostoli. Ngaleso sikhathi wayesesengosawuli emelene nebandla likaKristu. Akabonga uYesu. So now lokhu yena akakutholanga ngokuzwa ngokuhlala phansi nenkosi kodwa lokhu yena wakuthola ngesambulo inkosi eyamambulela sona concerning isidlo senkosi. Kodwa oJohane no Matthew no Mark oBartholomew bonke laba abafundi bakaJesu bona bahlanganyela nenkosi etafuleni. Inkosi yayihleli nabo etafuleni. Lenkonzo yaqala yenziwa uJesu qobo lwakhe. So umpostoli Paul wayengekho la. So now lokhu ukuthole ngesambulo uNkulunkulu ekhuluma naye ngalenkonzo yokuseva isidlo. So lokhu kuloba noma lokhu kukhuluma lapha umpostoli esilandisa lokhu inkosi eyamtshela khona. Amagama amanye kunamaBhayibheli amakhiwe ngewathanda ke lawo. La kukhuluma khona inkosi uJesu amagama akhona abhalwe ngoburedi. La kukhuluma khona umpostoli abesaba mnyama amagama khona. Ukwenza umehluko njengoba bakhighlighter ukuthi amanye amagama ared kusho ukuthi bekukhulunywa umpostoli bokukhulunywa uJesu lokho okukhulunywa umpostoli ukucaphuna enkulumeni eyayikhulunywa nguJesu. Laswa amagama khona ered. Kodwa kwezinye indawo ukhuluma ingceku zikaNkulunkulu zigcwalisiwe ngomoya kaNkulunkulu ongcwele. Ayibongwe inkosi. Amen. Qhubeka sisi sorry ngicela ningiphe indlebe ngizozama ukuchaza bese siyaseva isidlo. Verse number 23. Uverse number 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Ngokuba mina uPaul ngakwamukela enkosini lokho. Nenganinika kona ukuthi noma lokho endenganinika kona amagama lokhu kusibonisa ukuthi ke njengoba esefika lapha kuleli bandla laseKorinte akusikhona ukuqala efika umpostoli. That is why ethi ngokuba nami ngakwamukela enkosini lokho enganinika kona hayi engininika kona. Lokhu enganinika
kona. Ngamanye amagama lokhu enganika kona ngesikhathi esendlule ngisakuphinda namhlanje, ngoba mhlawumbe kungenzeka umpostoli ecacise lokhu, ngoba kuthiwa ibandla laseKorinte lalinaso ke isiphishana isiphithiphithi sokuthi silidane nje idisorder ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu ungahambi. Mhlawumbe kungenzeka ukuthi ngokwendlule wasenza isidlo senkosi, kodwa kuba khona imibuzo abayibuzayo eKorinte, ngoba abantu baseKorinte bebathanda ukubuza. So now njengoba ecacisa lokhu, usekucacisa ngoba wake wakwenza ngaphambilini, kwasala imibuzo emva kwakhe angesekho yena sehambile. That is why kulokhu mayisebuya usethi ke ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho, ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika kona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo, ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga wabese yabonga wabese kasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami. Esesihlephulile isinkwa omunye uhalf omningi ukulesi sandla le asihlephulile, wabese kathi ke lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Ngoba ngiyafundisa akuvele kuze sona isinkwa. Ngisizeni boba. Ungafuli baba, ngifuna nje isinkwa. Thank you. Ungaphenduka. Okay. Sorry. Wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Esesihlephulile isinkwa wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusidlwa. Kanjalo futhi wabese kathatha nesitsha emveni kwesidlo sakusihlwa. Wathi lesi sitsha, wabese kathi ke lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Angithi usuyezwa manje ukuthi isidlo senkosi asiseva manje endiphela. Angithi usuyaphenduleka manje. Amen. Phinda lelo verse abazwana. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke Enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Eniphuza ngaso lesikhathi eniphuza ngaso ukuba ningikhumbule. uJesu simkhumbula manje end. Simkhumbula ngazo zonke izinsuku. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Lokhu kuyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo. Lokhu kwenzeni ngazikhathi zonke. Can mfundisi serve the Holy Communion from Monday to Sunday if you want to. Amen. There's no sin and there's no offense. There's nothing wrong. But knowledge fanele ikunike ukuthi as I've served it, I have understand ukuthi already I have received power and forgiveness. Amen. So now if you will do it Monday to Sunday, that means somewhere somehow there's a lack of understanding. Nkosi yami. Kodwa kona ungakwenza Monday to Sunday. Kodwa lokho kuzobe kubonisa ukuthi kukhona ukungaqondi kuwe. Ngoba as we are going to serve, we got to understand the meaning of serving the Holy Communion. Jesus. Amen. We got to understand what is the bread, and we have to understand what is the blood. What does the bread stand for, and what does the blood stand for? So now there must be understanding, because everything esiyenzayo ekukholweni siyenza ngokukholwa. Amen. Akabonga uJesu. Amen. If you are here, you are sick.
You have to have faith yokuthi emva kwalesi sihlo ukugula isifo isigulo esikimi siyahamba. The power of serving the Holy Communion, the power in the blood, the power in the bread. Isinkwa sinamandla yebo, because phela isinkwa siyizwe. Amen. Isinkwa simelizwe. Igazi lika Jesu lelu limele forgiveness nokuthethelelwa kwesono. Amen. Ayibonga inkosi. Amen. Sihamba sonke. Amen. Asamba. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha niphinde futhi niphuze kulesi sitsha. nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Angithi uyazwa ke manje simemezela ukufika noma ukubuya kwenkosi ize ifike. Ngakho ke lowo odla lesi sinkwa Asibambeni ke manje ngoba lapha umpostoli usekhuluma ke direct nabazalwane. Ngakho ke lowo odla lesi sinkwa lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele. aphinde futhi aphuze kulesi sitsha senkosi. Amagama adle aphuze kulesi sitsha ngokuwenze njani? Unecala lomzimba negazi lenkosi. Phinda futhi lelo verse. Ngakho ke lowo odla lesi sinkwa Ngakho ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele. bengifuna leyo nto ethi ngokungafanele. Ngakho ke lowo odla lesi sinkwa aphuze kulesi sitsha ngokungafanele. Unecala lomzimba negazi lenkosi. Unecala ke lomzimba kaJesu, unecala futhi legazi lika Jesu. Unecala. Kodwa umuntu akazihlolisise. Nakho kepha umuntu makazihlolisise. Khona ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha. Sekazihlolisisile umuntu ke usengadla lesi sinkwa aphinde futhi aphuze kulesi sitsha. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala. Uma ngabe kwenze njani? Engazihlolisisanga. Nkosi yami. Uyazi uyabezwa abantu nabasele. Ngokuba odlayo aphuze kulesi sitsha uzidlela icala. Uma ngabe kwenze njani? Uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo. Ibambe before sifika kulaba ababuthakathaka nakulaba abagulayo. Buyela kuiverse elingaphezulu silichaze kahle. Ukuthi kahle uthini umpostoli uma ngabe echaza lento. Iverse elingenhla. Ngokuba njalo nxa sidla lesi sinkwa. Ngokuba nxa njalo sidla lesi sinkwa Siphuza lesi sitsha. siphuze kulesi sitsha. Simemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Into ebalekile ngokuseva isidlo senkosi simemezela ukuthi uJesu kusenguye izolo, kusenguye namhlanje, kuyawuba nguye naphakade. Indaba yethu iyaqhubeka, ayipheleli lapha. Amen. Simemezela ukuthi umhlaba wonke, izwe lonke, abazalwane bonke abakwazi lokho ukuthi njengoba sisenkonzweni sizokhonza uNkulunkulu, luyeza usuku lapho khona siyawuhlwithwa nenkosi, lapho khona siyawuthathwa nenkosi.
ngamanye amagama asikhonzi sikhonzela ukuhlala kulomhlaba kepha sikhonzela ukuthi ngosuku inkosi eyobuya ngalo nathi siyakuba nayo lento yokuthi sidefile i-force of gravity. I-force of gravity ingakwazi ukusibamba ngalelo langa lelo. Kwamanje mangajampa la ngithi ngiyathanda angithandi angeke ngihenge emoyeni mangeke ngajampa the law of force of gravity ithi I must come down. What goes up must come down. But on that day when the Lord will come, the force of gravity, the law of the force of gravity won't work. Because siyawusuka sishiya umzimba senyuke siye phezulu. The law of the force of gravity expect us ukuthi we will come back singabuyi. Nomhlaba uzolinda ukuthi hayi bayabuya kanti asabuyi. Bamangala ukuthi kuza kanjani umuntu enyuke eye phezulu engabuyi. Ngoba umthetho we-force of gravity uthi what goes up must come down. Ngalelo langa they will expect us to come back kodwa ngeke sibuye. Yini indaba kunomuntu ithi ngaphakathi ovalelwe ongakabonakali. That is what the Bible says. Akukabonakali esiyoba yikho kodwa msukane yena ebonakala. Msukane yena ebonakala, msukane yena ebonakala. Ake simbonene evuka ethuneni. Nangu uyavuka ethuneni. Omeri bathi bayamthinta uthi no mama ungangithinti ngokuba kunenkonzo engakayenzi ungangithinti mama. Wanqaba ukuthi akathinti. Now nangu okwenzakalayo after 40 days evukile ethuneni. Now lithi ke iBhayibheli ke wabonakala ehlwithwa noma ethwathwa. Wathi emenabo wabonakala enyuka. The more anyuka kwabonakala amafu ngaphansi kwakhe. Njengoba ngimi phezulu kwale stage amafu le stage singamafu. Kwabonakala enyuka uthi nakamchaza uStefani uthi njengosuku anyuka ngalo ukuyoba njalo nasekubuyeni kwakhe. Njengosuku anyuka ngalo inqola yakhe kwaba ngamafu. Uyena uhamba unenqola udriver imoto very expensive. Ayikho umhlaba wonke nezulu lonke inqola efana nale ahamba ngayo. Uhamba ngamafu. Uhamba ngamafu. Uhamba ngamafu. Inqola yakhe amafu. Bayathandaza abazalwane bathi wena okhwala amafu njengenqola abayi understand lento ukuthi usho ukuthi i-transport yakhe naye hamba khona mele kube khona ifu phezulu entabeni kwaba khona ifu ethandaza uMose. Ifu lamboza yonke intaba. Ifu laliyisign yokuthi ke usekhona. Manibona imoto yami ngaphandle nifika la nithi umfundisi usefikile. Uma nibona amafu emboza intaba kusho ukuthi usefikile ngoba nayi inqola yakhe seyikho. Amafu arepresenta ipresence yakhe. Hallelujah. Yebo. Aphuze lesisitsha senkosi ngokungafanele. Unecala lomzimba negazi lenkosi. Uma ephuza ngokungafanele engasihloniphi engasaba uNkulunkulu lowo unecala. Ngakho ke kodwa ke umuntu akazihlolisise. Kodwa ke umuntu abaningi bahlale kakhulu kule ethi ngakho ke odla nophuza kulesi sitsha unecala. Abantu bicala bayalisaba bahlala kakhulu kule yecala. That is why bathi abantu angilifuni icala evele sithathe esindlulisa kanti elona cala elikhulu kwendlulisa. Jesus. Ngizochazela ukuthi why kuyicala
ukundlulisa isidlo senkosi. Uma undlulisa isidlo senkosi uthi angifuni ukuthatha icala, wenza elikhulu kunaleli. Kanjani mfundisi? You are saying, uma undlulisa, you are saying, the grace uNkulunkulu anginike yona ngoJesu Kristu is not worthy. Nkosi yami. Because there is no, iBhayibheli malikhuluma ngeforgiveness lithi iBhayibheli ayikho intethelelo noma ayikho intengo, the value, ayikho intengo esa uNkulunkulu kusho kuzo zonke izinto ezikhona emhlabeni nasezulwini kubambe lo ezulwini nasemhlabeni. There was no precious thing uNkulunkulu bekangayisebenzisi to buy us back after falling into a sin. Jesus. Wabuka uNkulunkulu, we provided izinkomo, izimbuzi, ukuthi amajuba, ukuthi abantu baslothe bathathe igazi balithele phezu kwe-altar. Lokho kwakungasigezi isono, kodwa kwakusimboza okwesikhashana. Uma abantu behlaba becela intethelo babasenzana namhlanje abantu. Angibasoli kodwa ngoba kunenxa yokuswela ulwazi. Abantu bayayihlaba ilwane namhlanje beyokhuluma kubantu abangasekho becela intethelelo, abanye bacele inhlanhla, bechithe igazi. Now iBhayibheli lithi kuzo zonke izinto uNkulunkulu wayengasibuyisa ngazo, akayibonanga into eyayinamandla ukuba isibuyise back to the origin la sisuka khona. That is why lithi ke iBhayibheli now John 3:16, for God so loved the world that he gave his only, underline only, he gave his only begotten son, that whosoever believe in him must have the eternal life, must not perish. Amen. In other words, the Son which was given to us, the Son of God, the blood of Jesus, the body of Jesus that was beaten 39 lashes, the body of Jesus that was plowed, the blood of Jesus that cast out of his boot, the blood. There is nothing in heaven, there is nothing on this earth, there is nothing under the sea, under the water, that is precious and powerful than the blood of Jesus. If there is something that is costing a high price, if there is something that is most expensive, the thing is the blood of Jesus. That is why nobody can buy us back to sin unless by the blood. Even if you can take the whole economy of the world and put it together, still the economy of the world cannot buy us back to sin. As we are saved, njengoba sisindisiwe, siphunyukile ogibeni lomcubi, noma uSathane angenzani, kodwa akasanawo amandla wokusibuyisela emumva, ngoba kukude la sikhona ngenxa yegazi. Akasakwazi uSathane noma ahlanganisa wonke amagazi, ahlanganisa namagazi abantu, angeke asisuse entendeni yesandla sakhe. Hallelujah. Glory to Jesus. That is why Bible says, oh precious blood. Nkosi When yami. something is precious, when we talk Hallelujah. of precious things, we are talking about glittering things, precious stones. We are talking about something of a high value. That's why this thing is precious. That is why abanye abantu they have precious boxes whereby kunama stones, kunama jewelry, those are precious things. But it's still precious things of this world, they are not compared to the blood of Jesus. Oh, what a powerful blood!
Oh, what a wonderful blood. We are purchased. We are bought by the blood. We are engaged soon and very soon. Oh, Jesus. Soon and very soon. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Usathane nakathi hey manje umtshela uthi ngi-engage Jesus. ngi-engagiwe. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Le emakhaya was le emakhaya insizwa kukhiphe lokho uqu Jesus. uqu laluzwa nensizwa ifike ipropose ishele intombi ithi intombi mayivuma iqoma insizwa besithatha uqu ilufake Jesus. abakashadi kodwa sebavumene Oh, Jesus. uqu woza bazathi umfundisi kube uyena olontuzayo. Oh, Jesus. Uthande nayi intombi kodwa amandla nenkomo zokuthi njengoba uyithandile ungayithatha uyizise ngasekhaya awakabikho. Hey, Nkosi yami. Kodwa kona isifiso nephupho lakho lokuthi lo mina naye sakhe umuzi. Now bese fika uyapropose ngoba uthando aliphakelwa. Inhliziyo ayiphakele. Propose. Abuke phansi lo abhalo S. Ekugcineni abesathi ke lo guqa ngedolo. Abesathi ke lo wesisi wengane yabantu ngiserious ngalento engisho ngifuna ukuthi ube unkosikazi wami lumehlule uthando lo evume ethi mayevuma besithi ke lensizwa ngaloluqu Jesus. ngiyakuthembisa Jesus. angisayibuka enye intombazana ngoba ngithande wena ngiyabonga ukungivuma bese faka uqu ufuna ukuthi uyibambeke lento ufuna uyibambe lento bese mfaka uqu athi ngiyabonga ungiphi isandla sakho phakama ke insizwa ngiyaphela insizwa yagiya manje. Oh, Jesus. Kodwa Nkosi yami labhubhele kamthaniya. Oh, Jesus. Ayakusagiwa manje Hey, Nkosi kuthiwa yami. sihambe se restaurant Hey, Nkosi yami. thina sakhulele emakhaya mayiqomile yavuma yathi kulungile nami ngiyakuthanda. Hey, Nkosi yami. Othi hey angihlali njalo sisi athi hayi nami ngiyakuthanda bese uthi Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. aniyazi nina nakhulele emadolobheni Hey, Nkosi yami. nina nazi ama-restaurant Oh, Jesus. abesenza ke isithembiso sokuthi yabona ke mfowethu ngiyahamba manje ngiyofuna umsebenzi ngiyosebenza and ngifuna ukuthi ukwazi lokuthi angikosebenzela omunye umuntu ngiyosebenzela wena Jesus. ngifuna ukuletha inkomo ekhaya kini. Jesus. Isethembiso lesi ibisiyahamba ke lensizwa isuka emakhaya iyeGoli yofuna umsebenzi esale lo buyela endaweni yakho lesikhathi lo esele lento yocu ulokhu eyibuka ethi hey konje ubani sibonga umbhenza ethi lo ebuka ucu ethi hey
Kusiyami kaze ziyofika nini insuku Nkosi yami. la umbhensi ayobuya khona eGoli Jesus. siyokwenza inkonzo phela. Zifike ezinye insizwe. Sithi awududlu sisi avela athi cha ngiyaxolisa. Jesus. Kuthiwa hawu ntombi mina kusasa ngabathumela abakhona ukuthiwa cha. Jesus. Emboniseni embonise ucu. Ezinye insizwa ke ziyahlehla makunocu. Kodwa ezinye azinamsebenzi. Nkosi yami. Jesus. Konja siservice. Oh, konja siservice. Amen. Konja siservice. Amen. Ngenza ama practical things so that everybody can understand the cause. Jesus. Iyambile iyosebenza usele kubo. Wenza umsebenzi yasekhaya ukwenza konke. Amen. Lapho yokho amanzi emfuleni athwale umqomo loya isandla lesasibambe ezinye intombi lokuzithi. Bajabula abanye. Nkosi yami. Amagama ke ozohlangana nawo ke. Ufele nje ucu. Nkosi yami. Athi umunye kaze wayebone nje. Da Jesus. Sikhona thina omntaka bani. Nkosi yami. Futhi uNkulunkulu elisize ibandla likwazi uku-appreciate when God blesses someone amongst us. And appreciate it. Nkosi yami. Ngafana abantu abangakholwa baloku bashana ngamagama. Now this is the thing engifuna ukuza kube sengiservice. Lo uyosebenza umkhwenyana lo. Umkhwenyana to be. Amen. Umkhwenyana lo intombi ephila endaweni kodwa eseyikhethiwe phakathi kwezinye intombi. Amen. This is a sign. Akukabe umshado ucu akusomshado. Ucu is thembiso. Yilokhu ngesilungu enithi nina i-engagement. Amen. Ucu i-engagement. Nina ke besilungu nina ngenikhave. Le ring encane esilenda. Jesus. Ngoba i-engagement akumelanga ube ring egcwele. Ngoba phela akabe umshado ogcwelela. Jesus. Kuseseyisithembiso. So iring yakhona ke iba incane kodwa yinhle isho ukuthi ke mazihlangana izinto iyagcwaliswa le ring. Ucu nalo lusho njalo. Jesus. Ukuthi kawuphuma ucu kufakwe intandatho. Amen. So ucu i-engagement. Now listen to this. Sisevisidlo senkosi. Mkhwenyana uyendaweni kude uyosebenza. Lo intombi le isele ifakwe ucu i-engaging. Akusho njengoba i-engagiwe ayifike ezinye insizwa. And futhi akusho ukuthi njengoba isebenza endaweni ezikude ayibone ezinye into. Nkosi yami. Kodwa kunento noma siyibonile enye intombi yalingeke kunento ethi kodwa ulokhungana. Kulungile mntanami bazoze bazi igama lakho na ku Facebook. Oh Jesus. Kodwa bazokwazi ukuthi untashinga. Bese yamshaya into kodwa ngathembisa uyibani. Now bambaki. So now what is happening now? Lokho yilokho ibandla elukuphethe. Oh Jesus. Hayi asikashadi thina. Amen. Asikashadi nomkhwenyana. Amen. Sifake ucu. Olwethu ucu lulapha. Oh Jesus. Lulapha ebunzini. Eyathi engagement. Usathane namadimoni uyibona ngokukhanya lapha kithi ngoba uthi umpostoli Paul sibekwe uphawu lukamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uphawu uyi-engagement yomshado ozayo. Kuhamba insuku ihleli lentombi besibhala incwadi lensizwa ithi ngomhla kayibanibani enyangeni kabani abakithi bayeza siyabathumela ukuzoyishaya zonke ziphele. Kuyoba ke
kuyasadwa ke la kenziwa yonke into bese kuba khona umgqibelo la khona ke bayongena sekahamba kancane. Nathi ke bazalwane luyeza usuku lapho khona umkhwenyana njengamanje seyishaywe zonke zaphelela inkomo se umkhwenyana uqathile ukulobola into esele sekusele usuku lomshado sekusele umgqibelo lapho siyongena kho elithi iBhayibheli mhla yena ebuya siyofaniswa naye siyothatha isimo sakhe ngalesikhathi sifaniswa naye ezulwini siyothi nasingena kudedeka abantu kawugqakeka ingilosi kawudideka idalwa zithi wabani laba abagqoka ingubo emhlophe nqoha wabani laba bambuka umkhwenyana babuke thina bathola ukuthi siyafana kusazodideka ingilosi kusazodideka idalwa ezulwini sesingena nomkhwenyana silibandla lalela uyesu umshado wewundlu lapho khona iwundlu ushana mahosatheka uyesu umshado wewundlu lapho bonke abangcwele nabo bonke abakholiwe yisi they will witness umshado. The angels will witness umshado wewundlu. Imagine Jesus putting a ring on his finger. Imagine us as a church putting a ring on our finger. Imagine Jesus saying namhlanje I do Abu Baba sayawubusisa lo mshado wewundlu. Abunkulunkulu sayawubusisa. Bese kuyaqedwa ukufakwa amaringi. Bese qedwa ukufaka amaringi. Ingilosi ezingazange zatheste isono ezingayazi impilo yasemhlabeni ezazi ukuba in the presence kaThixo we have never encountered suffering, we have never encountered struggle. The angels will witness something that has never happened before. Masakathiwe ukufaka indandatho bampanani hambani nishonele beseke iwundlu lithatha umakoti ingilosi ngasemuva haleluya isidalwa izulu lonke bese liyakhothama lithi ufanelwe yilo nkosikazi ufanelwe yilo makoti idalwa bese sithi thina salokhu izulu lamiswa asikaze silibone uthando olungaka besidalwa zishaya phansi bese siphakamisa izandla haleluya sibonga uThixo ngomsebenzi wenziwe ayibonga ingonyama alibonga iwundlu kaNkulunkulu elithathelana izono namhlanje silana ngenxa yegazi akukho kungcono esikwenzile akukho esize nako kodwa size sinje size sinje akekho noyedwa ongayishaya isifuba size sinje kodwa ngenxa yamandla asegazini zahlanjwa
wena ubona umuntu enziwa shi suswa istain esimnyama entweni emhlophe kufakwe wena hand kususwa istain esimnyama entweni emhlophe. Mawusibona zinsuku zonke sishumayela sikhuluma ngoJesu sisusa istain esimnyama entweni emhlophe. Masishumayela iswi kwabanye kube buhlungu, khululeka mntana sekhaya, nezandla nazo nawasha zigcina zibuhlungu. Nakithi kunjalo, nasibona ibandla lingakhuli kuba buhlungu. Baba khululu thobo lwakho Nkosi esime isame. Ayikho emazulwini into precious endlula igazi. Ayikho intengo noma ngabe kuthiwa umuntu uyathengiswa, bayabadayisa abantu, babadayise ngama-100,000, babadayise ngama-million, kodwa hayi bo bazalwa, bayadayiswa abantu, badayiswe ngama-billions, kodwa ayikho into eyendlula intengo yegazi likaJesu. Wonderful blood that gives me strength from day to day. It will never lose it. Other bloods, they run dry, but this blood, even today, still drips from heaven and serves souls. Serve souls. That is why even today, abantu bayawa ekholweni bavuke, abanye bayawa bangasavuki, kodwa lokho akuvimbi igazi likaJesu ukuthi lisindise abantu. Yingakho namhlanje basasindiswa ba. Yingakho namhlanje ububi bandile emhlabeni, abantu bathi ayikho into ensindiso, bathuka abafundisi, bathuka abazalwane, kodwa lokho akulishintshi igazi likaJesu ukusindisa imiphefemulo. Amen. Genani eliphakeme. Amen. Uthi umhlabeleli sathengwa genani eliphakeme, sathengwa genani eliphakeme. Awu Baba siyabonga. Baba siyabonga. Awusathengwa genani eliphakeme. Ngicela ibandla lihlale phansi. Qedelela sisi. Bobaba bami bafundisi, sondelana.
lesisinkwa aphuze lesisitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Ngakho ke odla lesi sinkwa aphuze kulesi sitsha unecala ngomzimba noma ngomzimba, which is the bread, ngegazi, the blood, which is the wine. So lo muntu ke unecala. Ake siqhubeke ngishilo ngathi abantu abaningi bemali abathi full stop, bangasiniki isolution yokuthi ke then if my conscience ingilahla, then what must I do? Because the truth of the matter is ngiyafuna ukuhlanganyela kodwa izwi liyangilahla. Ngenza njani ke ukuba ngibuyele nami ngikwazi ukuthi ke ngiphatheke? Kodwa umuntu akazihlolisise. Kodwa umuntu makazihlolisise. Khona ke akadle lesisinkwa aphuze lesisitsha. Then meaning after umuntu sekasihlolisisile, meaning after a man has examined himself, after a man has do the self introspection ngaphakathi kuye, then abeseyabuka ukuthi am I worthy or I'm not worthy? Amen. When you are worthy is fine, it's not a problem. Let's deal with the person who says I'm not worthy. Then what must I do? Because my conscience says I'm not worthy. What is the solution there? What must I do? Kodwa umuntu akazihlolisise. Khona ke akadle lesisinkwa aphuze lesisitsha. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina besingayukwahlulelwa. Nakho ke manje uma ngabe umuntu ebona ukuthi I'm not worthy, umuntu lithi iBhayibheli akazihlole yena ukuthi ufanele yini ukuhlanganyela uma akafanele. Let's say umuntu udiscover indaba ukuthi I'm not worthy. That's the issue that I want to deal with. Because when you are worthy, it's not a problem. You can partake. But let's say your conscience says you are not worthy. Let a man examine himself. Let a man check himself. Now, after a man has checked himself, let's say your heart says, I have checked, I have examined myself. And my conscience is telling me that I'm not worthy. What is the solution? What is it that I must do? Because my conscience says I'm not worthy. A man examine himself. After a man examining himself, his conscience or her conscience, then what must I do? Proceed. Kepha uma besizahlulela thina besingayukwahlulelwa. So now if we judge ourselves, nobody will judge us. Amen. But if we judge ourselves, and people will judge us. Amen. Uma ngabe besizahlulela thina abantu bebangeke awuphinde kusamlela verse sisi. Kepha uma besizahlulela thina besingayukwahlulelwa. Uma ngabe thina besizahlulela thina, if we will examine or judge ourselves, after examining ourselves, then a judgment should come. Now, if after examination or after examining, okay, now, after you examine yourself, you must come up with the answer. Are you worthy or I'm not worthy? If you are worthy, it's not an issue, it's not a problem. It's easy. Now, let's say you have examined yourself and the results are saying, I'm not worthy. The question comes after the results. What must I do then? Kepha nxa sahlulelwa siyalaywa yinkosi ukuze singalahlwa kwanye nezwe. If we examine ourselves and then the results comes and the result says, I'm not worthy. You have judged yourself. When they pass this
bread. When they give you this bread, after you have judged yourself, and when you pass it to the next person next to you without participating, you are judging yourself, and automatically people will judge you because of your acts, because of your action. Nkosi yami. Oh, kusho nje bandlulise isitsha ke azihambi kahle lapha. Ningizwe kahle, ningizwe kahle. Ningizwe kahle. Already mawundlulisa lo seduze kwakho nabanye abakubonayo usenqisa usijampisa usibeka ngapha. Already ijudgment seyikhona kuwe iphezulu kwakho. Nkosi yami, Jesus. Akusadingi nokuthi sesivele ukuthi inkosi yami isono sakho siyini asazi kodwa already sesikujudgile sakondemn because of your actions. Jesus. Sesikwahlulela siyabazi bonke abandlulisayo shothi udla izono and uthola ukuthi isono sakho mhlambe awudlanga nesono mhlambe uxabene nobaba nathi ukuthintana ngamagama ekseni ungaba right emoyeni wasuza enkonzweni mhlambe isono sakhe leso. But izwe nabantu bazokwahlulela according to their understanding, according to their knowledge. Amen. Kusho ukuthi kunesono asidlile. Jesus. That is why lithi ke iBhayibheli umuntu akazahlulele yena, because when you judge yourself, lithi iBhayibheli, the world or people cannot judge you, because in the first place besingazi nanokuthi sikhona isono sase. Njengoba sila, I can't assume ukuthi lapha kunezoni kuna. Nkosi yami. Asisebenzi ngama assumption la. My duty or my job is to preach the word. Amen. The word is the one that is going to judge you, not me. Amen. I don't have heaven. Jesus. I can't judge people. That's why the Bible says judge not. Because when you judge, you are also going to be judged. Amen. So that's why I don't have any right to judge anyone in this house. Jesus. My duty is to preach the gospel of Jesus, the gospel of peace, the gospel of reconciliation, Amen. the gospel of love. Mine is to give the love of God unto you. Amen. Hallelujah. Amen. So why the church, they are judging each other? Why do you judge other people? Do you know that the way you judge other people, you are also going to be judged? Nkosi yami. Jesus. Qedele. Kepha nxa sahlulelwa siyayalwa inkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Asibuyeni. Kepha uma sahlulelwa Siyalwa inkosi. angithi sikwi issue yaka not worthy. Lithi iBhayibheli, let man examine himself. After man examining himself, a man find ukuthi I'm not worthy. Man must judge himself. After judgment, if a man will judge himself, so people will judge him. But if a man says, though I have sinned, but I still see the blood of Jesus as a powerful weapon that can bring me back to God. If a man believes in the blood of Jesus, if a man believes in Jesus Christ as our Lord and as our Savior, isiphi lesono esishasha esivele namhlanje uJesu noma igazi lika Jesu elinganawo amandla okuthethelela leso sono. Sathethelelwa ulizwi izwi likaNkulunkulu lingakabikho ngisho nokuba khona kithi. Sathethelelwa before sona. Hayi kodwa Nkosi yami yazi isikhathi. Sathethelelwa before singene esonweni kodwa already the love and the forgiveness of God was bazalwa. Kanti lithini iBhayibheli malithi athi uJohane naliya iwundlu kaNkulunkulu elithethelela isono somhlaba. Naliya iwundlu elahlatshwa nini? Lahlatshwa nini iwundlu? Lahlatshwa emaphakadeni. Akusinto yamanje lento. Before a human, before man fall into sin, already God has provided grace for man. Before man commit a sin, already God has shown love to that man. Before a man commit a sin, forgiveness was given. Oh Jesus. Hallelujah.
sihamba nje sithethelele. Kodwa ivangeli likaSathane lithi hey wena uSathane usibuyisele emuva kanti uNkulunkulu uthi nina nathethelelwa before nona. Jesus. Because umuntu akawanga in the Garden of Eden, but a man fall from the plan of God. Jesus. Before the plan was executed, man fall. Then why God didn't brought a plan to save the plan? Remember, God cannot fail. Jesus. A wrong with God is still right. Wrong kaThixo ekwatha Nkosi yami. Into esithi irongo thina sithi irongo. Ukubuka komuntu nokubuka kaNkulunkulu akufani. Kumuntu kurongo ngoba lento ayenzile angeke sakwazi ukuyireverse. Kodwa kuNkulunkulu akukho wrong ngoba lokho bekuwrong yakwazi ukwenza kube right. Oh Jesus. Hallelujah. Uthi uJobe sengivala. Uthi uJobe sekakhuluma. Sekabalisa uJobe sesho konke. Usethi uJobe lokugcina naye lo Sathane lo weyilingo wadalwa nguwe uNkulunkulu. Amen. So now asiyekeni lento yokuthi ngathi uNkulunkulu kwi competition no Sathane. Let's take this thing out. Yokuthi ngathi the devil is the rival of God. Jesus. Ayisehlisa uThixo man. Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu ayikho into engaba i-rival yakhe. uThixo ayikho into angalwa nayo acompete nayo. Hayi bazalwana hayi bo. How can God compete with the devil? Oh Jesus. Let's use our mind. Amen. The devil is not the rival of God. God has no competition. God has no competition. God has no competition. There is no person, there is nothing that can fight against God. Hayi basalwa ayikho engalwa noThixo ibe kuyi competition ihlulisane noThixo. uSathane akahlulisani noThixo. Hayi ake nginitshele Nkosi yami ngengikhulumisa likaNkulunkulu kwayena lo Sathane lo osatshwa umhlaba odukisa umhlaba. Ake ngutshele na uthatha uSathane umbeke la uthathe umuntu wena ubekwe la. Your value as a child of God, you are above the devil. You are above the devil. That is why the Bible says he is under our feet. Kanjani umuntu ongaphansi kweinyawo zakho abe mkhulu kunawe? Oh hallelujah. Jesus. Lithini iBhayibheli? How much is this? How much is this? How much is this? 50 rand. Can this buy me? No. Can this buy you? No. Can this buy you? No. The value of this and the value of this are totally different. Oh, Jesus. Far apart each other. Hallelujah. The value of man, to see the position of man, if you want to see, is God number one, and then after God is man. Oh Jesus. That's my value. Hallelujah. The only thing that is above me is God. Other than other things, they are all below me. Even the angels. Jesus. Hallelujah. Vangeli labantu abanganakuqonda. Makuthiwa the value of this is nothing compared to me. It means this thing is under my feet. Amen. This one cannot buy me. Amen. If the devil is under our feet, that means we are walking over him. Oh hallelujah. Bazalwane, our battle is a walk in the park. Why? Because already we have defeated the devil before he starts the fight. Oh Jesus. He's defeated. Amen. He's defeated. Amen. No matter what he brings to you,
no matter what you bring, no matter what attacks the devil will bring to you. But already the Bible says we are more than conquerors. We are more than conquerors through the blood of Jesus. Thank you, Jesus. I'm closing now. Closing now. Abantu sebenziwa hypnotiziwe manabantu. People have been hypnotized, Hey, Nkosi yami. especially when it comes to sin. People have been hypnotized by sin. People are serving God with fear and with lack of understanding. Jesus. The Bible says the beginning of wisdom is to fear the Lord. Amen. What is the meaning of this verse? What is the meaning of this verse? What is the meaning of this verse? The beginning of wisdom is to fear the Lord. What is the meaning of this? You have a child. You have a child. Ikhona ingane yakuyasaba ubaba wayo. Ikhona ingane yakasaba umama wayo. Cha ngiyabuza. Ayikho ingane esaba ubaba wayo umzali wayo. Let me put it in that way. Ayikho ingane esaba umzali wayo. Buya la. Come here baby girl. Yeah, you come here. Run. Run my dear, come here. Wosala. Sheshisa. Gijima mntanami. Gijima wephuke. Gijima wephuke. Ugijima uyasasizwa. Uyasasizwa. Yep. Yini ugijima? Awukwenza sibonise ukuthi yini ugijima. Sibonise. Nakho ke. Buya-ke. Now. I'm closing now. Umntwana lo njoba ayingane yami kanje ngifuna ukuletha the relationship between the father, the son and the daughter. Amen. Nikhona Amen. ingane uyingane yami nini ngithi uyangithanda awungibonisa ukuthi uyangithanda Amen. Jesus. no mangembona enza into wrong hayi ungayithintile baby uzolimala la. Is it hatred? No. Is it hatred? No. Should it bring fear to her? No. So now, God as our Father, He loves us and we love Him. Amen. We always show the love. Bazalwa sizela abaningi abantu abale ekulokhusaneni. Kodwa sidele konke sesa la. Amen. Ngenxa yothando lukaThixo. Jesus. So now yile nto kufanele si understand ukuthi uNkulunkulu uyasithanda kodwa usathane ufike waletha iverse lokuthi mawuke nje wona akashayana uNkulunkulu uyabona nomuntu oshawa nguThixo angazi uNkulunkulu umshaya kusekwenze njani kusho ukuthi kade ambekezele Nkosi yami. kodwa isishayo sikaThixo akasibizi ngokuthi isishayo uThixo isishayo sikaThixo uthi uThixo luthando. Amen. Ngoba ukube bengingakuthandi bengeke ngikudiscipline for what you are doing bengizokuyeka. That means kusho ukuthi bokubonga umuntu omusha ubokubonga ukuthathe kancane ubokubonga njengoba kuJohn 6 nje usula ubokubonga ukukhuzwa ngabazali. Amen. When they still rebuke you, when they still discipline you, that is love. Jesus. Hamba ubuke abantu abangasathanda ukuthi ufike ngasiphi isikhathi akusho lutho noma ngathiwa na ngiyawuseshawe ezidakwa lapha kule ndawo zokuceda ulokhuzana ukoma umama uvela athi ayi ngilapho mina abangani bakhe abamlethe Nkosi yami. kusho ukuthi usemdelile. Jesus. So now thina sidelwanga Amen. sathi singakoni iplan kaNkulunkulu ingaka execute. Already God has provided grace for Oh us. Jesus. Kodwa bazalwane. Hallelujah. So now my question is,
God bless you. My question is, God bless you. My question is isiphi lesono osenze lately lesi esizawuthi masiseva isidlo sozihlolile waze examine still usibona ungekho worthy ungabikho worthy wakho wasuthi ke angizukuhlanganyela esidlweni into engizoyenza ngoba angifuni ukusithathela icala ngizosendlulisa. Umbuzo wami uthi, what kind of sin that is so powerful that makes you to bypass the blood? Isiphi lesona sisitronga nga? Let's just assume ukuthi there's a sin that you have committed. I've never come across the unforgiving or ngathini Nkosi yami nasisilungu awusiza mfana wami school fees ngasincedisana ukulokhuza. Ngifuna ukuthi isiphi lesono esingaxoleleki. Bengifuna ukubiza leyo nto manje ulimi liyala mfana safunda kudala thina. Safunda iroyalty. What kind of sin is unforgivable? Yes, that's what I wanted to say. What kind of sin that is unforgivable? Jesus. Because I've read my Bible and I have found that there is no sin that God doesn't forgive. Amen. I've read my Bible and I've come across a scripture that says even if your sins are red like blood, but still God forgives them. Amen. Now, which other sin that is worse? Is there anything that is worse, that is unforgivable? No. None. Why? Because of the power of this. Hallelujah. This is not a man's blood, Oh Jesus. but this is the blood of Jesus Oh Jesus. that was shed on the cross. Hallelujah. He took our sins and gave us eternally life. He took our iniquity and gave us forgiveness from God. Shall we all stand on our feet? Everybody now. I want you. Mina ngisho ngokusho wena. Uthe wena asikho isono uNkulunkulu angasixoleli. Sengifuna ke ukuthi ke manje kule mzuzu emibili akuzukuthatha even imzuzu emihlanu. Ngifuna nje ukuthi kule mzuzu emibili uya kumzuzu emithathu. Sithi imvuzo emithathu meaning ngifuna ukuthi wena lesi sono othi asikho uNkulunkulu angasixoleli ngifuna ukuthi ke uye naso kuNkulunkulu njengokusho kwakho ukuthi asikho uNkulunkulu angasixoleli asiye naso ke kuNkulunkulu nalesi bocabanga ukuthi akasixoleli asiye naso kuNkulunkulu bese uyasivuma emva kokusivuma kholwa ukuthi uNkulunkulu usexolele. Remember asihambi ngokubona kepha sihamba ngokukholwa. Amen. I'm giving everybody a chance in this house, even our viewers at home. If you are watching us this morning, I'm giving you a chance to come before the throne of grace and mercy and say, God, I have sinned against you. I am short of your glory. Lord, I surrender and I confess all my sins before you. Please, Father, call him Father. Call him Father. If you say, Father, please forgive me. There is no father that will never forgive his child. There is no mother, there is no parent that will never forgive his child. Parents as God, they forgive us. Shall we all pray? Everybody pray now. Everybody pray. Open your mouth in the name of Jesus. This is a 2 minutes of confession. You confess your sins. Everybody pray now. Rikabasukapaya. Lipakasudoloboboya. Yantele positapaya. Mikatoko satekaya. Ibabababa shiketaya. Ina mama mandoro bobobos. Beba sekeyanta. Beba baba sikaba. Yo boko sikaba yontaka. Indolo bobobosia. Ya mama doshaba. Yanteke mosara. Lipa sataka dosha. Ina mama doshaba. Ina mama baba yeketa la baba
ila baba sanda ila baba yentekemos itakatushata itakamukushate ikamatosikapaya repepepepepeseta rikatatapakasa ripopopopobosika rendelebobobobo rentelebebebebea ripapapapapasika Baba wethu engcwele Nkulunkulu wethu onamandla Nkulunkulu wethu onomusa abegameni likaJesu siyakhuleka kuwena ngalesi sikhathi Baba wethu longcwele babegameni elingaphezu kwamagama siphakamisa izandla zethu Baba siphakamisela kuwe Baba wethu engcwele siphakamisa ubuso bethu Baba sibuphakamisela kuwe uthi Davide ngiyophakamisela amehlo ezintabeni ngabe usizo lami liyovela kuphi na usizo lami luvela kuJehova owenzile amazulu nomhlaba olonda uIsrayeli kayikuvuma kuba unyawo lwami lushelele Baba ongcwele egameni likaJesu nangalesi sikhathi uNkulunkulu ongcwele Baba siyazithoba ngaphambi kwesihlalo sakho somusa Baba sicela intethelelo kuwe kuzo zonke izono neziphambeko esizenzileyo ngaphambi kobuso bakho Baba wethu oyingcwele siyavuma uNkulunkulu wethu ngokusho kwezwi lakho lithi izwi lakho yilowo ozivumayo izono zakho uyawuthethelelwa kodwa lowo oyifihlayo uNkulunkulu wethu onamandla kayikuthethelelwa Baba egameni likaJesu siyavuma uNkulunkulu ongcwele ekuseni Baba wethu onamandla sicela intethelelo kuwe sicela ukuba usihlanze usihlambulule ngegazi likaJesu uyasihlanza ngezwi lakho uyasihlambulula obuthi uJesu ngalamazwi sangiwakhulumile kini sanihlambulukile Baba egameni likaJesu siyabonga namanje kuseni uNkulunkulu wethu onamandla nalifa lakho nalibandla lakho siyahlanganyela Nkosi siyacela ukuba uhlanganyele nathi kunalitafula ulingcwalise ulihlambulule ngoKristu Jesu inkosi nomsindisi wethu Baba siyabonga in Jesus name akushaya izandla shala uNkulunkulu kakhulu shaya izandla njengomuntu oxolelwe wathethelelwa izono zakhe Come on, celebrate, shout and make a joyful noise unto the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Baba wethu oyingcwele siyasibusisa lesi sinkwa. Siyasibusisa Nkosi lesi sitsha. Baba egameni lenkosi uJesu sesidedela ukuphila okusegameni nasegazini likaJesu. Baba kulesi sitsha sidedela ugcobo amandla. Bonke uNkulunkulu wethu abantwana bakho abayodla baphuze bayophuza ukuphila nokuthethelelwa namhlanje. Baba wethu engcwele abanezifo sezisukile sebaphilile ngegama nangegazi likaJesu. Amen. Ngicela simshayele izandla enkulu Thixo. Ngiyacela bomama sisizeni nisambulele ibandla lingahlala phansi. Bangasiza bebalungisa itafula lenkosi basisusele lokho. Umkhuleko besiwenza ukuthi inkosi if I'm not worthy some of the sins izenza unaware ungaboni ukuthi uyona. That is why when you pray uthi kuNkulunkulu Baba ngicela ungithethelele nalezi engizenza ngingaboni mina ukuthi ngiyona ngoba kukhona ukuthi uwona kodwa ubungavulanga umlomo. The action nje omunye umzalwane unga acta ungavulanga umlomo umqale phansi umbeke phezulu akusho ngolutho. It was just a look phambi kwaNkulunkulu ubuke nje ngokubi into embi oyenzile. So that is why masithanda sithi Nkosi nengizenze ngaboni please forgive me
And everybody, I believe by faith, because without faith it is impossible to please God. Now I believe everybody, as we have made this prayer, everybody has been cleansed and everybody has been forgiven by God. Amen. Because even the Bible says He doesn't judge us according to the sins that we commit. Why? Because He's a loving Father. He's a loving God, a merciful God. Hallelujah. So now we are going to serve the Holy Communion. Yikazi, umzimba kaKristu lo. And everybody should feel free to partake in this. Because that is the reason why He died on the cross. Hallelujah. So sizocela ke obaba nabefundisi esinabo la ekhaya ngizocela ukuthi baniseve egameni lenkosi ethu Jesu abakunika kona bazoqala bakunikeza isinkwa ngicela ungasidli usibambe wesibili bazokunikeza iwayini eligazi lika Jesu nalo futhi ulibambe until ngize ngenze lenkonzo bese uyadla uma uqeda ukudla ke bese siyafunda futhi verse elikhuluma ngokuphuza bese uyaphuza and then after that bese badla lonke siyakhuleka bafundisi bami uNkulunkulu anibusise as we are serving the church, as we are serving the body of Christ. May God bless you. Abo baba bangalandela ngewayini hamba emva kwa lophethe isinkwa ophethe iwayini alandela ophethe isinkwa isinkwa phambili kulandele iwayini glory to Jesus. Thank you, Lord. Inkwazo enkulu bobaba bam le eniyenzayo konze enkulu kabi ukusefa abantu bakaNkulunkulu. It's a ministry ingakuthathi kancane. Hallelujah. For it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. Oh, wonderful blood, oh, Wonderful blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power, and it reaches to the highest mountain, and it flows, to the lowest valley. Oh, wonderful blood, Oh, wonderful blood that gives me strength from from day to day. It will never lose its power. Oh, wahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. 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 Jesu wahlatshwa, oh, wahlatshwa
Awunaze navuma kamnandi Nkosi yami bazalwane. Ngiyanizwa nje. Oh wahlatshwa. Yekota. Ake sishayele izandla Nkosi. Ake simshayele izandla. Funda sisi. Emva kwesidlo sakusihlwa wabe sekathabatha isinkwa wabonga. Waseyasihlephula. Wayesethi lokhu kungumzimba wami owabelwe abaningi. Singakudla isinkwa ngoba sesibusisile. Singadla umzimba weNkosi. Thank you Jesus. Emva kwalokho wayesekathabatha isitsha. Kanjalo wayesethi lokhu kuligazi lami kuyisivumelwano esisha. Ngisacela ungifundela leyo. Wathi lesisitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Wathi lesi sitsha siyini? Siyisivumelwano esisha. Siyisivumelwano esisha egazini lami. Egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ngifuna si understand the new covenant because we are a new covenant church. The covenant that we have made noNkulunkulu is because of the blood. This is a new covenant, as the Bible has two scriptures. There's an Old Testament that comes with the Old Covenant, and there's a New Testament that comes with a new covenant. Amen. So now wayesethatha futhi kanjalo wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Egazini lami. This is, we are entering into a new covenant. In other words, as we are renewing the covenant every time when we partake in the Lord's Supper, Amen. there's a new strength and new power and new revelation under the blood of Jesus. Amen. So kanjalo wayesethi abaphuze asiphuzeni igazi elabelwa
abaningi. Ngicela ibandla lonke liphakame ngezinyawo. Ngifuna siyobonga siqoqeleni masinyane izitsha, siqoqeleni zona masinyane. Kunabanye bazothola healing bangakafiki ngisho emakhaya, abanye bazoyithola sebasemakhaya. Uqaphele lo ngenzeka isisu sakho sibe nokuguquguquza because of izinto ezikhona ngaphakathi. Abanye kukhona o-acid, abanye kukhona amadliso, kulamadliso abanye bafakwe izinto bahamba nazo, kukhona otikoloji, kukhona izinyoka. Uqaphele lokho ukuthi kuzoba khona ukuguquguquza kwesisu ngoba kube kulwa igazi lika Jesu phakathi emzimbeni wakho, lobe lithatha indawo. Zonke ezinye izinto zobe zisha ziphuma. Ayibonge inkosi. Amen. I want us to pray. Sibonge uNkulunkulu ngale nkonzo ebaleke kangaka. Singabe sasimosha isikhathi, ake sivule imilomo yethu simbonge uNkulunkulu egameni lenkosi. Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga dwala lethu. Siyabonga mdala wensuku. Siyabonga sonini nanini. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Babona amandla wonke. We speak healing right now upon each and everyone under the sound of my voice. I speak healing now. I speak deliverance now. I speak restoration now. I speak redemption now. I speak forgiveness now. In the name of Jesus, deliver your people now. I command every sickness and disease to go in the name of Jesus. I command every demons. I command every spirit to go in the name of Jesus. I speak healing. I speak deliverance in the name of Jesus. You demon of bad lucks, in the name of Jesus, I command you now to go. In the mighty name of Jesus, I speak deliverance now. I speak deliverance now. Be healed in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Father, as we have entered a new season, Lord, we pray in the name of Jesus that Father, you'll open new doors in the mighty name of Jesus. Litapakushataka, libosika bayonda, libakosota payonda katos, librasko andoka mandeke, librasota payanteke mosh, libababa sikatelebeya, libababa santa, rikatapaka sota. Yalela mimoya madliso, yalela matimona zinyoka, yalela matimona tigolosh, yalela madliso, yalela miphulelo, yalela imeko, ngegama lika Jesu waseNazaretha, ngithathela uqobo, ngithathela amandla ukuphila phezu kwabantwana bakho. Baba, siyabonga ngegazi lika Jesu. Siyabonga ngale nkonzo enamandla kangaka. In Jesus mighty name. Amaphathi khwakhwalala zisukile nkulunkulu. Naya baba inhlanhliyesa, naya baba iminyango iyavuleka egameni lika Jesu. Abanye bayaphiliswa kwizifo bekuthiwa zelapheki babegameni lika Jesu. Abanye kuvuleka iminyango bathola imisebenzi, abanye yavuleka iminyango imali zabo ziyakhululwa
egameni likaJesu waseNazaretha. I command every pain to go. I command every pain to go. I command every pain to go in Jesus' mighty name. Father, we thank you. Father, we bless you. We give you glory, God. We give you honor, my Father, in Jesus' mighty name. We thank you, Father, for your grace. We thank you, Father, for your mercy. We thank you, God, for your love. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ngicela sishaye izandla zethu kakhulu, sishayele uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Jesus. Phindani nishayele uNkulunkulu izandla kakhulu egameni lenkosi. Hallelujah. Oh Jesu. Jesus. For the last time, come on, let's give the Lord some praise in the name of Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. God bless you. Hallelujah. Ningakhohlwa ke uNkulunkulu anibusise, ningakhohlwa this coming Friday siyabuya silapha eThekwini. Thank you bomama, ningasiza la nishiftele enkosi. Siyabuya Friday. Hey bazalwane, uNkulunkulu into enze egoli we moyo ngcwele. Glory to Jesus. I'm believing God egameni lenkosi ethu Jesus to do more la eThekwini egameni lenkosi uYesu umNazaretha ongcwele. Uyabuya ke on Friday kwinkonzo 6 to 6 egameni lenkosi ethu Jesu, the night of exchange. Sibonile iexchange ithatha indawo egameni lenkosi ethu Jesu. Ngishilo la singathi kunezinto ezikhona kithi akuzona ezethu sayinikezwa ngabantu, kodwa siyoze exchange on Friday egameni likaJesu. Into zabathakathi biyele emumva kubo, izinto zethu abathakathi abayintshontsha ezikubona ziyabuya kithi egameni lenkosi uJesu. Ngicela simshayele izandla ezinkulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Bonke ababukeli bethu abasibukela emakhaya, thank you so much. May the good Lord bless you and keep on supporting us, keep on praying for us, and keep on sowing your seed, because it's very important to sow a seed. Egameni lenkosi ethu Jesu la sibheke khona, we are not just a church that preaches locally, but we are internationally. So now we are believing God for the grace yokuthi asivulele umnyango on one of the TV channels. Ayathanda awathandi amadimoni. Eagle Mountain is going to be one of the churches ezotholakala on big televisions, preaching nothing but the gospel of Jesus Christ. God bless you. We have a dream. As a church, we have a dream. You can fulfill our dream by sowing and giving your seed. Maybe you are always following us. God has blessed you. You are asking yourself, but why am I so attached to this man of God? Why every time when he preaches, I get connected to him in such a way is for a purpose, and there's a reason why. Maybe you are one of the people God that has blessed, and God has trusted you with finances. You can sow your seed and you can give me a call and say, man of God, I want to sponsor you. And we will pray together and ask uNkulunkulu. Someone is following me, but akazi ubona ngathi uyambona na ushabalala uyimele, uyabona nisonto lakhe lihle, uyabona ngale ukuthi uyimele uyamfundisi. No, we really need your support. As we are living in the latter days, we really need your support to preach, to advance the gospel and preach the gospel to the nations. So in order for us to reach the nations through the gospel of Jesus Christ, we need a voice. A voice is going to be a platform whereby we are going to be given a platform to preach the gospel to the nations. When we say to the nations, we are saying to preach the gospel throughout the world. So we need a television station that will say, look, we are giving you airtime. Come, men of God, and preach the gospel. For the television to give us airtime, they will need some money. They will need money to say, man of God will give you the airtime, 1 hour, no matter 30 minutes, and this is what we require from you. So me and you, we can do this through the grace and the mercy kaNkulunkulu. Singayitshala imbewu yethu sithi babashabalala hambo shumela lento ishumayelayo ayifinyelele emhlabeni. uNkulunkulu omusa anibusise egameni lenkosi ethu Jesu. I am your apostle MJ Shabalala. If you want to support us, if you look down on your screen, there
our banking details. You can take one off the bank and then send the money, deposit the money, transfer the money, and have a way ongayisebenzisa. God will bless you. Believe in me, child of God. God will bless you. May the good Lord bless you all. Have a wonderful day in Jesus' name. Amen.